Qina mhlobo wami ube nesibindi njengoba izwi elingcwele lisho. UJoshua unikezwa umzekelo wokuthi uzohamba kanjani abhekane neJordan. Angilazi iJordan lakho ozoluwela ukuthi linomzimba omngakanani, kodwa uNkulunkulu uthi kuJoshua, qina ume isibindi. Incwadi yomthetho ayingasuki emlonyeni wakho, zindla ngayo ubusuku nemini. uNkulunkulu unikeza uJoshua iassurance ukuthi no matter how difficult it is, kodwa ngithi kuwe Joshua, qina umisibindi, ubusuyibamba incwadi yomthetho ikwenze ukwazi ukuba namandla okubhekana nezingqinamba zonke. Angithi phela uNkulunkulu uyazi ukuthi lo Israel uJoshua azohamba naye umnika kangakanani inkinga uMoses. Ingakho uNkulunkulu ekhuluma nalo Joshua ethi qina Joshua, ungaluza amandla onikezwe wona, susa uMoses engqondweni yakho kodwa uzibuke wena. Yikho ngithi sithi isihloko sami, yiba nguwe mhlobo wami. Mhlawumbe ukhona engikhuluma naye la ohlezi khona usuphila impilo ongayithandiyo ngoba ubuka abanye abantu. Yiba wuwe, fana noJoshua athi uNkulunkulu kuye akaqine amisibindi. Mhlawumbe lapho uphelelwe umsebenzi, ngithi kuwe qina umisibindi. Mhlawumbe lapho ukwi-process yesohlukaniso, kade uhlezi nomkakho noma uhleli nomyeni wakho, sekufika iy'ngqinamba ey'thile ezenza ukuthi nihlukane. Namhlanje ngizothi kuyoqina ume isibindi. Mhlawumbe uxakekile, kunezinto ezingahambi kahle empilweni yakho, ziyakulandela zikushintshisa ifocus. Ngithi kuwe qina ume isibindi, ngoba kunabasemva kwakho njengoba kwakukhona uIsrayeli kuJoshua abalindele ukuthi bawele bafinyelele endaweni la bezophumula khona bese bemdumisa uNkulunkulu bethi hosana kweliphezulu. Nakuwe kunjalo, kunabantwana emva kwakho abafuna ukukubona uprovider, kunabafowenu, kunomndeni wakho okubhekile ukuthi wena uqine ube nesibindi ukuze nabo bethi ubhuti wenze nje, usisi wenze nje, ubaba wenze nje, umama wenze nje. Ngisho emphakathini, mhlawumbe ngumholi womphakathi, ziyakushaya left, right, center, kodwa ngizosho namhlanje ukuthi lingisa uJoshua elithi iBhayibheli uNkulunkulu wamnika amandla wathi akaqine, kodwa okukhulu kakhulu kunakho konke angayisusi incwadi yomthetho. Nawe ngiyakulayeza namhlanje ukuthi incwadi yomthetho iqinise, uyifake emalungeni omzimba wakho ukuze mawuhlangane nezingqinamba usuwela iJordan, uNkulunkulu akusize, ngoba wonke umuntu uneJordan lakhe. Sesiye emthandazweni, kwangathi ngingakunxusa mhlobo wami ukuthi uqaphelisise lezi zinto engiqale ngazo ukuthi kukusiza ngani, kukusiza ngani ukuthi ube wuwe. Kuyakusiza ukuthi ube wuwe, awubi nancindezelo, awubi na pressure. Uma nje isibindi uhluleke, uma uhluleka kodwa ubuyele emuva ucoshe lapho kulahleke khona. uNkulunkulu ukwethembile, uNkulunkulu uyakwazi, uNkulunkulu uyabona, wazi izolo lakho, wazi namuhla lakho, wazi ikusasa lakho, ngoba uNkulunkulu ukwethembile. Nangu uJoshua enikeza umzekelo oqinileyo ukuthi akaqine. Nami ngithi kuqina ume isibindi. It does not matter what is happening, what you going through, kodwa buke esimeni ukuthi yini ongayizuza unoJehova, unencwadi yomthetho empilweni yakho, ngoba le ncwadi yomthetho ingavula iminyango evalelekile, le ncwadi yomthetho ingakubuyisela ithemba elilahlekileyo, le ncwadi yomthetho ingakwenza ukuthi uqine ube namandla okubhekana nesimo njengoba sinjalo, ungabaleki. Kuthi ngikukhumbuze mhlobo wami ukuthi isihloko sami sithi yiba wuwe, yiba wuwe khona uzokwazi ukuba umnqobi, yiba wuwe khona uzokwazi ube nesibindi esidlula leso naso namhlanje. Ngiyakuthandazela, ngiyakucelela kuNkulunkulu ukuthi akunike amandla, akuqinise, akunike konke okufisayo, ukuthi ulwele iJordan, ungaluweli wedwa. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akulondoloze. Asithandaze. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu siyabonga ukusilalela, ukuba uMoya oyingcwele usisize usilekelele. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu onamandla, siphakamisa izandla zethu sithi ungcwele, akekho impelo njengawe. Wena ungu-Aba Baba, wena unguThixo, wena unguJehova, wena unguSomhlekazi, wena unguSimakade, wena unguZime, wena unguNkulunkulu ongahluleki. Siyabonga Baba ukusikhumbuza ukuthi simele masiqine. Siyabonga Baba ukusilayeza umlayezo omusha wokuthi impela thina besifanele ukuthi sibe yithi ukuze ukwazi ukusisebenzisa, usebenzisele icebo lakho, usebenzisele amandla akho asezulwini. Sisebenzise Nkosi, usiqinise. Nangumlaleli, nangumbukeli, nangumntwana wakho uNkulunkulu, ngiyakhuluma phezu kwempilo yakhe ukuthi akaqine emisibindi, lokhu abhekene nakho nakho kuzodlula. Sisizeke Nkosi, usibusise, usingcwelise, usandisele umkhawulo wethu azabuya uKristu alande ibandla lakhe. Amen.